Njengenjwayelo udaba olwamaphupho sibheka udaba lwempangele namhlanje igama kuPastor Oningi. Subscribe le video le, sensi number yami uma ungumlandeli wechannel, uma ungayena ungayisebenzisi. Sibheka la iphupho elika Harvey wakangosi ukuthi ukuphupha ke la impangele ngabe kusho ukuthini. Naku ke singakusho la impangele ngolwasemzini noma ngolika George kuthiwa ke le iginia fowl lapha isingisi leso, ngesizulu kuthiwa impangele, nangesixhosa kuthiwa impangele, ngesindebele salamzansi kuthiwa impangela, ngiyacabanga noma iphangela noma impangela, kodwa isindebele sasizimi kuthiwa ithendele, ngeswahili kuthiwa impangele. Yabona ngabe futhi nangesizulu abanye they do call impangele ithendele, noma ke ithendele nempangele cishe kuyafana. Kunesilwane la ngithi kuyinyoni ibizwa ngethendele, kodwa sithi asifani nempangele. Yingakho kodwa ke zimu bona bathi ithendele impangele. So thina lamzansi ithendele likhona vele, lamzansi ithendele, but asikhulumi la ngempangele ukuthi uMaphupha impangele. Nake singakusho ukuthi into yokuqala singakusho la uMaphupha impangele sithathe njengoPaul kakhulu olivama nje ukubika isimo senhlanhla nokuthi mhlawumbe kukhona okuhle osokwenzeka kuwe namaduzane. Okwesibili singakusho ukuthi uMaphupha impangele uPaul uhluma ngokuthi ibeka amaqanda, lungasho nje ukuchuma nenqubekela phambili, noma ke ukuchuma impumelelo nenqubekela phambili suke iza kwela. Okwesithathu singakusho futhi impangele ibuye ibe uphawu nje olusho olukhomba idalwa zomuzi noma amathongo omuzi, okwenze kwesinye isikhathi uthola ukuthi suke kunokuthi kunesidingo mhlawumbe esithile funa senziwe maqondana nawo lawo mathongo, noma amathongo esuke edinga ukuthi enzelwe okuthile. Yabo. Number 4 futhi uMaphupha impangele uphawu kwesinye isikhathi onje livele lichaze la ukuthi mhlawumbe wena wembethwe idlozi, kakhulukazi idlozi labalozi, ngoba impangele isilwane noma inyoni yesiganga, so ingaleso sizathu ingaphinde iliveze idlozi labalozi. Yayibona ngenxa yokuthi ihlala lapha egangeni, yayi nanomsindo wakhona funa izolo likhala kanjani, yabo. So number 5 asivale ngakho ukuthi uMaphupha impangele kuwuphawu lobuma ukuthi iyakubalekela, ngoba lokho kungasho ukuthi mhlawumbe ithongo lakho selicasukile, noma ithongo selicunukile, seliqala ukuflathela, noma kuyidlozi kungenzeka kube ithongo noma kuba idlozi lisuke selicunukile futhi seliqala ukuflathela empilweni. Uma ukuthi ubona lempangele ikubalekela, siyabonga ke la besiphendule la uHarvey wakangosi ebuza ukuphupha impangele. Siyabonga. Blessed.